Sawubona Simo. Awuthathi ngisho i-hug? Eish, okay waze. Right-ke kodwa? Ya, ya ngi-right. Yini kwangathi uyasaba nje? Hhayi angisabi, angisabi. Ukuthi bengiy'tshela ukuthi ngizofica umngcoliso. Oh, ish, yazi naye ngimbizile. Eish, we, phinde wambiza lo mjita. Hawu, ikuphi inkinga ngoba phela uyazi ukuthi sesithembile. Hawu, Justice ngikhuluma nawe. Justice. Okay, ngiyakuzwa-ke Simo, ngiyakuzwa. Angithi ufuna ngi-understand-e vele ngiyakuzwa. Okay, awusho-ke ungiphatheleni vele? Uphatheleni ngawo wonke amasimba? Ufana uJustice. Yini le iphethe la? Mina ufana uphethe uphethe amasimba. Njengoba ngiphethe irapha nje mina. Ona uyajwayela lo mfana. Uyajwayela lo mfana. Ngiyabonga. Hawu, sanibona. Unjani? Kahle kahle kahle. Sawubona. Unjani? Ngiyaphila. Hawu wena ungiphatheleni ngoba uJustice ungiphathela amasimba. Ayini? UJustice uphethe amasimba. Justice, wena uphethe amasimba. Mina boy. Maye phuhle kani. Uhle kani Justice. Asambe ngiyise indawo yokuhlala nawo. I surprise. Okay-ke asambeni. Hamba. Abazalwane ngomlando. Hhayi labo bangamaxoki. Into abayenze kumina. Phela lo munye umngani wami usevele wakhetha ukwenza isithembu mngani. Yibo Isithembu. Ima-ke sisi. Manje pho wena yini ekucasulayo lapho? Into engicasulayo ukuthi abangitsheli izinto abazenzayo. Mina ngivalelwa ngaphandle mngani. Awumeke. Okuhle. Wena hlahla ucasulwa into engekho la o. Kulabantu laba abasesithembeni anti ukhona nowakho? Cha. Pho. Hawu. Hawu. Sis. Yini? Phendula. Hayi, ngathi usukungazi yonke into manje wena Sipho. Hawu kahle bokunenkinga yini? Hayi ngeke mngani, yonke into manje wena. Umnganakho Eh, Thomo. umngani wami kodwa phela nangu ngizomthemba yini? Ayi mina Thoma ngiyazi lento yakho. Chazela into engekho. Hawu kahle Chomi. Angisangikhapha nokungikhapha. Hayi, Sekurumana usondele ngapha nyana. Awubuye ngaphesheya. Phele nje, phele phele nje, phele nje. Manje wami no-plastic manje mfethu, awushiye le nto. Bazothini manje mfethu? Hayi manje ama sithi ukuphosa amehlo ami uzoza ngala. Engithi himophethe isikhiya sale trauma. Engithi himophethe isikhiya sale trauma. Yes, I rise up, mapantsula rise up. I rise up, mapantsula rise up. Engithi himophethe isikhiya sale trauma. Yeah. Engithi himophethe isikhiya sale trauma. Yibo. Indaba enjena. Eyi, mfethu Madlanduna, mfethu kuthini manje lokhuni? Ngiyamusa singasimbambe inkunzi lo. Hayibo. Nenzani nibancane kanjena? Imani uba uMadlanduna la kunini? Hayi indaba uMadlanduna imini indaba sisawuyancanya ngiyazazi. Hayibo. Uyazazi. Hayi Of course washona Madlanduna. ngiyazazi. Hayi bo Madlanduna mfethu, ngathi lo sisi seqala i-crush kuwena mfethu, hayi mfethu, mfethu, mfethu. Yazi mina ngubani mfethu? Mfethu kuNkoromane mfethu mina mfethu, Nkoromane mfethu. Ah, Man, mfethu. igama lakho azavele akudabukisa. Ima angifune kudla hlampe into zokugqoka. Eh, Hayi sister, ngeke usisizile ngalapha. Nalapha sesingayeka ukuphatha imithwalo lesiyiphathayo. Yabona-ke ukuze nidle kumele ngiqale ngimgqoke. Ah, hayi ngeke, hayi. Coz sidlule, siyadlula thina. Rise up, Mapanzula, rise up. Mapanzula, rise up. Engithi himo phethe isikhiya sale Ah. Ngithi himo phethe isikhiya sale trauma. Okay-ke guys, nayi-ke indawo ebengithi mina sihlala kuyona. Okay, siya. Mina ngiphethe lento engiyiphethe lana. Noplastiki ukuhlala phansi. Ya, ngiphethe ithuba. Ah, Naliso. Ikhona indawo esihlala kuyona nawa nje amabhentshi akhona. We, ngiyekele isinayi Eh-eh na Justice. kaze uphetheni. Yabona-ke leli shende lakhe. Anikameni guys, nithande okusebenzayo. Hamba vele. Okay guys, ke ngiyajabula ukuthi nikhona nonke lana. Hhayi, mina ngasekucela kuwena ukuthi nawe ukhiphe okuthele. Engiphethe. Yazi umhlonishwa mfethu, nginenkinga la. Lokhu kwethu phela mfethu ukuthi ufuna ukusikhipha kwi-picnic and futhi kumele size nento ephathekayo futhi esizoyishera la. Anginalutho, anginamali. Oh, manje into yanini vele leyo? Mhlonishwa mfethu into yakusasa le. Kusasa. Kusasa. Into yakusasa le and anginamali. Hawu. Hayi phela kuyacaca ukuthi shuthi njengoba ungenamali, thenga irabha lapha bamba amagwinya noma igwinya nje. Amagwinya mhlonishwa. Kuyaphoqa, kuyaphoqa. Kuyaphoqa. Sho kanje. Hawu akukho phela okunye. And futhi igwinya lixoxisa. Ubhanje nje 5 rand. Hawu, phela uma ngabe kunjalo shuthi uyayaya liyabhiya. Hawu, uyazi uyaya mhlonishwa. Uyazi. Hayi, sekele mhlonishwa. Liso, Liso, Eh baba, Yini? Ngifunani? Sezophethe. Ngifuna ngiveze ngiphethe nali igwinya. Ngifune umuntu ozongijaja. Yazini ngizohamba futhi. Wena na Justice wena ngizokubamba mfana wami. Wena sala nalo Justice wakho. Sala. Hawu Liso, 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 Ungeke. Liso, Ungeke. Angihleka. Ngeke. Hamba. Liso, ima muka muka. Ngibona ngiqhaka le. Lento ingane nje le. Uyabona nje lamasimba la kulo kwisi. Uyabona nje kuyayithithizela abantu. Yathithiza vele. Mani mani. Wena ukwenza injabulo ishele ingane nale. Hey mfethu ungangibuzi indaba zoluze. Mfethu ngifuna sidondore lo. Hawu into ukuthi bhale into mfethu. Mani mani amagwinya atholakala kuqala. Ah, amagwinya uzowathola amagwinya sihambe. Cha. Woza thanki. Ey. Funa simshaye angifuni angifuni izinto izinto. Ha. Ya ndoda. Ya ndoda. Mfethu unegama. Bebafethini kani lokhu eningilandela. Kuyaphendula lokho. Yabo kube kuya ngami ngabe ngihlanganisa nalolu donga lolu ngempama manje. Inkinga nawe uyakhuluma engabe uyenza. Wena musa usijwayela kabi wena yazi. Musa ukungijwayela kabi kahle kahle hlukana nentombi yami yazi. Uthi ubungihlekela ubungihlekelani? Lalela leso. Musungibizela abantu. Zimele baba. Iba indoda. Wayebonani usimo kulokhu? Angazi mama. Angazi. Yabo yazi into enzayo lento ibizwa ngani uyakujwayela. Uyangijwayela wena. eh? Umfana ufaka amacici. Uyangijwayela wena. Futhi ulokhuluma nathi ubekufaka isigqoko. Usine kani? Hawu, khumula isigqoko. Hawu, Buka kule qwashaza nje. ungijwayela kabi. Qonisa amehlo uma ukhuluma naso. Sitabana lokho. Kodwa ngikubiza njani sitabana kuba kuthola intombi yakho. Wena angithi yabonani. Soshaya lo muntu la. Wasugadla kumina manje ngamazwi. Wena musa usijwayela kabi wena yazi. Ingenyisa nawe usiphendula kwakho. Nami kuyanginyanyisa. Uyazini? Ngivele kuvala umlomo ngempama ungesilile. Lokhuluma lokhuluma Ngivala lokhuluma. letha la lesigqoko futhi. Kuyini kona lokho? Ana mfethu. Manje udenela ukuthi wena ufike negwinya mina ngafika namasimba kuye. Ey, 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 ivale igwinya. Man man man. Khulunywa ngamagwinya. Kanti kwenzaleni awungitsheli sonke isitori nawe mfethu. Kwenzaleni sengizoshaya abantu kwenzaleni. Mafethu mfethu indaba yegwinya mfethu. Ngicela uyishiye. Hawu mtshisi kanjani nje ukuthi amagwinya mfethu ngiyawathanda mfethu ngincamela ukufazela amantombazane i-picnic uyingona u-picnic. Hawu mfethu relax mfethu. Wasineka. Mfethu yini uhleka ngempela wena? Ah mfethu. Mfethu relax mfethu hawu. Ah mfethu ngincamela uphathe mfethu. Awuthanki mfethu ngizokubamba wena. Awuthanki mfethu ngizokubamba. Awuthanki mfethu. Uyangisa amagwinya ngiyawathanda mfethu. Ngizokuthengela baba. Uyangisa amagwinya ngiyawathanda. Ngizokuthengela baba. Uzosineka futhi wena. Uhlekani Uzosineka wena. Uhlekani. Anginyanyisa futhi. Awuthanki mfethu. Wena, yabo wena, yabo wena. Thatha isigqoko sakho. Ngikubamba. Ulokusineka, ulokusineka wena. Ngikubamba. Mfethu Koromani uyamuzwa le ndoda ithini? Ithi dinga indoda engayisizi indala la erawundini. Ngabe ubani? Imali mfethu. Yazi uzosenzelani umuntu mfethu, uzosenzelani mfethu. Ya, mhlawumbe ungasinika imali nokudla. Oh mfethu. Kunjalo baba. Noma yini bafethu, noma yini bafethu, ngiyanicela bafethu khona omunye umjita ungiphilisa kabi bafethu la bafethu, noma yini bafethu. Ngiyamuzwa lo mjita, ngiyamuzwa. Awucabange mfethu. Yazi ikhona indoda engiyaziyo, uyamthola uMasiya. UMasiya lo obonakala ebusuku yabo. Ngempela ngabe yami. Pho pho manje ngichaza ukuthini ukuthi ubonakala ebusuku? Kumele ngimbheke ngize ngibone ebusuku. Uma ufuna le ndoda uzoyibheka lapha ebusuku. Ufike kuthini thina siyawazi connection sokufaka ngayo. Injalo into. Yazini madoda, ngiyabonga, ngiyabonga bafethu, niyangisiza bafethu, ngiyabonga. Ndoda manje awusashiyi lutho manje ziphi? Hawu mfethu, eyokubhema. Hawu le ndoda idlala ngathi mfethu. Hayibo. Ihlola yodwa ke le. uNkulunkulu ngeke aze ayivume le nto le. Angeke nje. Iy'ngane sezadlala ebusuku kanje. Thethelela Nkosi. Thethelela baba. Ngiyazi ukuthi awuyivumi le nto le. Kaze abazali abasenayimfundiso kanjani kulezi nsuku zamanje. Selabhubha izwe. Selabhubha Nkosi yami. Awuthi nje kuzona. Mina Khido sengabusiswa mina. Zonke izono zami sezaphela emhlabeni. Mina Khido ngingane yaNkulunkulu manje. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga ungangenzi uvanzi. Yabona manje ngingena umoya ongcwele othi angihambe ngiyoyala lezi ngane. Manje Nkosi ngiyahamba ngiyobayala. Cela uhambe nami moya ongcwele. Iba nami kulolu hambo. Hey, hey, man, uzani la. Uzani, uzani. Hlalani la. Uzani. Woza. Woza na. Woza, woza. Hlala la. Aningitshele nini? Anile ngane emakini ebusuku kanje. Akhulumeki? Sukela namhlanje wena nawe nawe nonke la ngifuna nikhethe inkosi. Nithule nangiziba. Angizwakali yini? Ngizoya esontweni manje. Namhlanje ngizothola umkhuleko. Ngifuna liphume leli dinimoni elinginini. Ngiyabona ngicathi no clever nina. Ngibancane kanje senikwazi ukuphuma ngo-6 ngaphandle kwe-gate. Ngizonithandazela-ke namhlanje. Ngizoqala la ngigcine la. Ngeke phela thina usithandazele. Oh, uyagoloza wena. Vele nina namadimoni. Ukuthi kuthandazele wena. I pray for you. I pray for you. Ukuthi ngihambe. Nina abanye ngizonibona ngolunye usuku. Azophuma la madimonini. Yeshe ndoda. Ayi, Hamba kanjani? hamba kahle mfethu. Ya. Ngezwa ngamahebezi la ukuthi wena uyangifuna. Oh bafu, wena masiya bafu. Ya ndoda, imina uMasiya. UMasiya the Siyano. Ungqongqoshe ungqongqoze isinqawunqawu sonke. Khonya mina la esinqawunqawini. Ngiyezwa kuthiwa ukhala ngami. Ya bafo, bengidinga usizo lwakho la bafo. Into yokuqala okumele uyazi ngami ukuthi angilwe intombazane. Uyangizwa? Two, ungibizeleni la? Lalela. Awu, ubafo ngabe useyazi yini ukuthi usizo lwami likanjani? Ngoba iyona into ekanjalo bafo. Masiya mfethu, into ekanjalo. Lalela Justice. Indaba zakho isematheni la esinqawunqawini. Zigcwele u-social media, iy'nkundla zokuxhumana. Ngakho uzongenzelani ukuze mina ngikusize? Into enjengani hlampe bafo? Ufuna ngikwenzele into enjengani? Lalela la, ngifuna ungixhume esithembini sakho. Ya. Lutho bafo, ngeke kwenzeke lokho. Njengikubizelanga ngikubizele khona lokho. Mfethu, ngenkulu inhlonipho uSim ngiyamthanda kakhulu. So ngeke kukwazi ukwenzeka lokho. Lalela-ke i-justice. You take it or leave it. Okay ke bafo. Ushintshile umqondo. Singakhuluma bafo. Singakhuluma ngalento. Ya, ayikho inkinga bafo. Ngiyabona ukuthi uma ngiyeka leli thuba ngizoqhubeka ngiphile kabuhlungu kanje. Uphile kabuhlungu kanjani? Kahle kahle awuchazi. Iyiphi indoda ekuphilisa kabuhlungu le round? Bambiza ba konje lo lofana kuthiwa uLiso. Ya uLiso yena yedwa uLiso. ULiso. Lalela lana-ke Justice. Lo mfana lo ngisazomthungatha isinqawunqawu sonke. Senze ngiwumasiya umasiyano, ungqongqoshe wasesinqawunqawini. Qede lapho ngibuye ngizokutshela ukuthi usebenza kanjani. Uyangizwa Justice? Ngiyakuzwa Masiya mfethu.